ayikho into eyibhadi bafowethu njengokuphelela abantu. Yazi athi enye inceku lapha eBhayibhelini kunombhalo othi umuntu othemba umuntu uqalekisiwe. Yabo lento yokuphelela abantu bafowethu kusuke kuyibhadi uma udaleke kanjalo, ngoba abantu abaningi abasuke bey'bulele bay'bulala ngoba besaba abantu uthi bazothina abantu. Yabona waqala waphelela abantu, waphelela ukujabulisa abantu. Eyi, impilo yakho nje kusuke sekufana ukuthi impilo engekho, yabona. Angaze ngizwe umuntu oy'bulele kuthiwa ubesaba uNkulunkulu ukuthi uzothina uNkulunkulu, kodwa bonke abantu abay'bulele abantu abasaba abantu ukuthi bazothina abantu. Yazi kunabantu abenza noma yini ngenxa yokuthi baphelela abantu, ngenxa yokuthi baphelela ukujabulisa abantu. Ngiye ngithi mina uNkulunkulu uma kwenzeka kube ukuthi kunethalente angiphe lona, kungabi yithalente lokujabulisa abantu. Ngake ngezwe omunye nje ekhuluma ngelinye i-celebrity osaziwayo ongasekho emhlabeni. Uthi lo saziwayo lona uyolingena izulu ngoba emhlabeni bejabulisa abantu. Angangazi ukuthi lo muntu lona uyisidumu noma okanjani. Ngavele ngaphelelwa amandla uma ngizwa inkulumo enjena ngoba akukho la uNkulunkulu khona akathi khona ufuna abantu bejabulisa abantu, alikho ivesi elinjalo. Kunalokho izinto ey'ningi ey'jabulisa abantu, izinto uNkulunkulu asuke engay'thandi. Uyabona nje uma ngase ngithi mina bala izinto ey'ntathu ey'fike y'jabulisa abantu y'phinde y'jabulise uNkulunkulu, kunganzima kabi ukuthi uy'bale lezo zinto lezo ngoba akwenzeki, akuvamile impela ukuthi kuqondane ukuthi izinto lezi ey'suke y'jabulisa abantu kube izinto futhi ey'thandwa uNkulunkulu. Kunabantu-ke othola ukuthi la emhlabeni baphilela lokho nje, banethalente lokujabulisa abantu. Baphila leyo mpilo nje ukuthi bona baphelela ukujabulisa abantu. Angifisi ukuba umuntu onjalo. Ngifisa ukuba umuntu yonke into ayenzayo kube yinto ejabulisa uNkulunkulu, ngoba bakhona ngempela abantu. Ngiye ngithi mina-ke kukabili phakathi kokuthi ujabulise abantu noma ujabulise uNkulunkulu, kodwa imvama into yakho uma isuke ijabulisa uNkulunkulu isuke izothandwa abantu abancane, kodwa futhi into esuke ijabulisa abantu isuke izothandwa abantu, kodwa isikhathi esiningi futhi isuke ingeke ithandwe uNkulunkulu. Ingakho ngikholelwa ekutheni uma usuke unethalente lokujabulisa abantu, usuke lelo thalente lelo liphiwe uSathane, ngoba iy'nhlangothi zimbili, khona uhlangothi lukaNkulunkulu, khona uhlangothi lukaSathane. Kufana noma ukwazi ukucula, kuphakathi kokuthi umculo wakho ujabulisa uNkulunkulu, udumise uNkulunkulu, noma uma wukuthi lowo mculo wakho awukhulumi ngoNkulunkulu ujabulisa abantu, lowo mculo nakanjani okaSathane uma usuke nje ungakhulumi ngoNkulunkulu. So anoyigada-ke le nto yokuthi ujabulela ukuthi wena ukwazi ukujabulisa abantu nokuphilela nje ukuthi wena ujabulisa abantu, ngoba uma-ke waqala wawumuntu ophilela abantu noma wathi wena umuntu wabantu usuke uqalekisiwe, impilo yakho nje isuke iqalekisiwe.